ngiphethe uAyanda Danze bese ngiphethe uPhindi P babukeka bayibahle khona la eduze kwami namaphimbo abamahle futhi mfowethu dadewethu osukwini namhlanje sibungaza impilo kaSifiso Ncwane nithi kapha nje kakhulukazi bengifisa ukuthola ubudlelwano benu uma kuzoperforma noma manihlangana ukuthi isimo besikanjani. Personally, I know him to be a very humble man. Ndote phansi eyayibazisa abanye abayemazisa omunye umuntu wayehlonipha njengoba kuthiwa wayenamahloni nje wayenamahloni ngisho umncane kunaye mawuqhamuka umbingelela wayenamahloni nezwi lakhe elincane. So ngicabanga ukuthi kukhulu esingakufunda from ilegacy yakhe akashiye yona and the great heritage for the body of Christ in song. Because ngihlezi ngitshela abantu ukuthi lezi ngoma abathi sayifudumeza is actually i-heritage yethu thina amaKristu, and we need to embrace that and we need to celebrate that all the time. And so that is one thing we will forever treasure ngoba uNcwane ukuthi he was a trendsetter njengoba sekushiwo, he was a trailblazer, wayengasabi masengenena kwacaca, great confidence, great anointing. Mina baba ubaba uNcwane ngiyomunye wabantu engathi ngiproduct yakhe ngoba unginikeza ithuba lokuthi the first ever artist that I ever backed as a backing vocalist was ubaba uSifiso Ncwane. Ukuthi wengithembe kanjani nami I don't know, sahlangana khona in stage play eyayithize ezocula yena, and then after that he trusted me to be his soprano, and then after that namhlanje ngilala ngkhona because ngathola ithuba kuSifiso Ncwane. So really uyiphavile indlela kuthina njoba nje uAyanda ICC is the second gospel artist to host the event at ICC. Ngiyamtshela ukuthi ngiyeza, I'll be the third artist to host an event at ICC and izogcwala. Sikhuluma sold out and kuzoba njalo. uSifiso Ncwane wasn't doing no mistake. Wayenza sure ukuthi mayenza into kuyacaca ukuthi a gospel artist is doing something for the Lord, and we're going to do that. We're going to worship. We're going to take over where he left. We are still pushing it till Christ comes back. Phindi P sikufisela inhlanhla organizing i-concert Mr. Ndanze angathi show yakhe ingahamba kahle mfowethu nami ngisazofaka isuti nje ngiqonde khona. Please, balulekile. Asibonge kakhulu nibe nobusuku obuhle.